uNkulunkulu, kepha angithandi ukuba nibe nenhlanganyelo namadimoni. Kepha lokho okuhlatshwa ngabezizwe, kodwa ngithi lokho okuhlatshwa ngabezizwe, Jesus Lord, bakuhlabela amadimoni. Hey. Ngoba nongabe uthi uhlaba, ngiyazi akekho umuntu okathi mehlaba noma inkukhu, noma ehlaba noma imbuzi, noma ehlaba noma inkomo, Jesus, athi uhlabela idemoni. Uyathi ngihlabela ubaba, ngihlabela umkhulu, ngibuyisa ubaba, ngibuyisa umkhulu. Ngithanda ukusho ngingenamahloni ukuthi usungabuyisa umkhulu wakho, kodwa usuke ungenisa idemoni ekhaya. Jesus. Oh. Usuke wondla amademoni. Umkhulu wakho akasalambi, akasomi, akadli, umuntu osefile, kodwa wena ubiza amademoni uzowagcwalisa igceke. Jesus Lord. Wondla amademoni. Yebo. Asho ikhala ikhalawo, bese wena ulethelwa amaphupho kuthi ubaba wakho uhlezi ngaphandle, akangenile ekhaya. Ngithanda wazi, mlaleli, ukuthi lo umngenisa wongenisa idemoni, ongangenisa ubaba wakho. Ubaba wakho akasadingi ukungena kulelo khaya, Jesus. kodwa wafika isikhathi sokuhamba emhlabeni. Ulindelwe usuku lothi mhle saphila emhlabeni, yiphi indawo asebenzela kuyo, mhla kukhala icilongo, kukuyi ukuthi uyovukela ekuphileni nini noma uyovukela ekufeni. Yes, kunjalo. Nkosi yezulu. Jesus Lord. Zamnandi indaba. Ngakho konke lokho, ngakho ke uma ngithi uSathane usuke